Sona siqiniseke sokunika nje. Sizoma nawe nje sisho njalo. Bangcwele ngeka side. Ngena nathi emlilweni. Uthi zinhlamvu yesola kuze ku not some days, not sometimes. Njalo kuze kube phakade. Kusho yena uthi ngeka side. So yena esethi izilanga liphindele emuva lingawenzanga umsebenzi. Kusho yena. Kusho yena usho kuwe uthi ngeka kude. Hamba ngesibindi. Mkhulu ongakuwe. Unamandla ongakuwe. Hamba ngesibindi. Oh, hamba ngalawo mandla onawo mkhulu ongakuwe. Usho yena uthi ngeke akalala koseni. Unamandla ongakithi. Uyasinqobela zonke izinto. Ubona la singaboni khona shesha fike. Awungeke aside. Siyamazi umhlengi wethu. Siyamazi umhlengi wethu. Siyalazi idwala lethu. Siyayazi idwala lethu. Umhlengi wethu. Inqaba engeke side. Siyabonga ukuba nenkosi efana nawe. Kuze. Hallelujah. So hold on to it. Don't let go and don't give up. Mkhulu ongakuwe kunalaba abasezweni. Yeah, he's a good God. He's a faithful God. Namhlanje ngathi ungaphuma nje ubambe lokho. Ngeke asidele. Usho yena kusho thina. So whatever that you're going through tonight, singahlanganeli nje ize bangcwele. Singaphumi nje udwele ubuthongo bakho for nothing. Go back and look at that mountain and say ngeke asidele. Go back and look at that problem and say mkhulu ongakini. Ukuphila kwethu. There's no life without him and asinamahloni ukusho njalo. Basibuza ukuthi what keeps you going because God is good. In him we live, we move and we have our being. Sizoqiniseka nje namhla ngezi uzelubala ungadeli ubuthongo bakho for hayi bangcwele ungadeli ubuthongo bakho for nothing. Ukuphila kwethu. Therefore we can face anything. Nothing can stand against us.